ungathana nomuntu othwele uyithola kusasa ungasakwazi ukuba nemali ungenalutho uphile ngaya kuphala bo 150 rand 150 rand but mawuthi yambheka yena unayo yonke into yasemhlabeni onento zakhe affecteka. Siyabingelela siyathokoza futhi ohlelweni lala ekhaya siyabonga kakhulu nakubalandeli bonke bala ekhaya KZN podcast. Onibingelela nimbona lapha baba kaNgonyungunyu, baba kaBoy, baba kaJagoraja, ngangifunda umqondo. Ngijabule nawe namhlanje nawe ozujabule. Ngizochaza kabanzi eintombeni noma kobhuti. Ngithe mangihleli ngezobhuti abaningi bakhala ngokuthi mkhulu mina senginika ibhodlela ngifuna nje ukuyothola ishuka mama elinento zalo nje elishange Range Rover. Omunye usisethi mkhulu mina sengikhathele ngiphi mkhulu noma intambo ngiyovuka nje ngesoka lami elinomuzi emhlanga noma eBhalito. Ngizochaza ukuthi namhlanje bukuphi ubungozi baleyo nto ngoba abantu abaningi kakhulu badidekile futhi umuntu umeqakekile ehamba efuna noma yini. La kuyenzeka ufikile ngikunikile ibhodlela noma ugeze noma ugumile noma wenze lokwenzile uhlangana mhlawumbe nobhuti thizeni noma nobaba. Abesifazane bakhona abesilisa bakhona abayithola basenkingeni efana nalezo. Kunobhuti uthotha omunye ubhuti ongangami kodwa ayosukela umama uthotha una 40-30 ngosimo sokuthi ulanda umnotho. Lento yomnotho kukhona abantu abazalwa bambethe, kukhona abantu abazalwa nephiwe, kukhona abantu abazilanda izinto. Ubungozi bokuhamba uyolala nomuntu othwele noma nomuntu ombethe noma nomuntu onesiphiwo noma nomuntu oyi-intelligent thizeni bukuphi. La sikhuluma ngoshuka mama ngizoqala insizweni izwe kakhulu ephuthumisela ebhodlela lona likhona ibhodlela lokuthageta labo bantu kodwa ngizoyichaza before ulanda. Kuyenzeka umtholo usisi oyi-intelligent uyimanager noma uyini uwumeli uphatheni uyihlakaniphi lowo muntu oyi-intelligent esuke efike lapha kuleya profile kuyona ngoba kukhona izinto zobaba omkhulu ezisebenza kuye. Kuyenzeka umuntu azalwe embethe, umuntu ozalwe embethe umuntu okanjani, umuntu okhula uthatha ufunda isikole uyaqeda eqeda ukuthola isikole izinto zakhe zibelula nje kuba zibelula but manje uzozibuza ukuthi why umntanami wabaleka ngakodwa manje akawuthola umendo. Abanye abantu banalezi zinto okuthiwa imidliwo, omunye uyazalwa nomdliwo ekhaya mekhule umdliwo umenzela yonke into eyithola sesemsebenzini enayo yonke into enamabhizinisi enemali yena engazazi nokuthi kunento enayo noma kunento wayilanda kanti kunomdliwo. Kungani uyibona ngani? Uyibona ngokuthi lo muntu ukhamba hambeni kwakhe ngafike ethandana nami namhlanje angishiya after 2 weeks mina naye socasukelana angishiya ngoba kunento ekuyena emzimbeni egazini ngasese okuyiyona into efuna ukuyuza amandla wabanye abantu. Obhuti osisibanayo lonto bakhona futhi nobhuti abangosoma business abanye banamathende abakazi balanda igubhu balanda lutho kodwa manje into zabo ziyashesha ziyenzeka. But methu uyabheka ukuthi efuna umaqondana nje after 1 week uyamshiya umaqondana emfice kahle kusasa ngasenalutho kungenxa yalento esegazini lakhe ukuthi lo muntu kunento ehamba nayo. So kubalekile ukuthi abantu bazi ukuthi ubungozi bokujola nomuntu othwele noma bokuthana nomuntu ombethe noma umuntu onenhlanhla bukuphi. Ingakho kuthiwa manje yashada kunalento okuthiwa ukhunga kwedluzi. Uma uyothatha umuntu onesiphiwo noma ombethe noma onento thizeni make sure ukuthi leyo nto manje izogana noma nizothandana niyayikhunga ngoba ungakayikhungi kwenu kunoyedwa okumela affecteke noma ahlupheke. Ungafika kumina ngingathole ngena isigubhu ungenalutho ngisebenzisa inhlanhla yami kodwa idlozi engihamba nalo lingamfuni omunye umuntu eduze kwami. Ubona ngokuthi mawuzojola nami wena ungaxoshwa emsebenzini kodwa mina yonke into yami yaphumelela shuthi into zakho zonke ziza kumina ingoba elakho idlozi elami li high kunelakho alinawo amandla. Elami liyakwazi ukuthi liphuce wena lokho sokunakho ingakho kumele amanishada kuyakhungwa noma ungathiwa niyajola
esikhathini samanje mhlawumbe uthola ugayo nemali uthola ubhuti even ungathi umuntu akuthwele kubalekile ukuthi lento ethwele ngayo manikhunga akubikela akukhunge nayo kuze nawe ube phakathi ngoba ngaphandle kwakho kunezinto ezenzakalayo ungathana nomuntu othwele uyithola kusasa ungasakwazi ukuba nemali ungenalutho uphile ngaya kuphala bo 150 rand 150 rand but mawuthi yambheka yena unayo yonke into yasemhlabeni onento ezakuzwa affected lento ayiyo kuphela ngakubantu abathwele even abantu abanephiwo abantu abambethe abantu ababa ngama intelligence lento bahamba nayo ngoba into esuka isegazini yobaba omkhulu umuntu ezalwa nayo noma ungathi umzalwane ngakanani lo muntu umzalwane kodwa kunema gifted ehamba nawo kuyiwa affectayo nakubaleka ukuthi mawuba nomuntu othwele nikwazi ukuthi lento yakhe niyikhunga nihlanganisa mbani ngayihlanganisi lento inobungozi ogcina ungabi nalutho and kusasa lo muntu uzokushiya ukungalikhunge kweni idlozi kudala umsindo engathi ubaba menawe endlini angezwa lutho inhlobo avela kushiya phuma hamba uzibuza ukuthi yini kade enganayo ephethwe abanye kade hayi ngoba khona onganakho ingoba kunale moya esukuma kuye makufika isikhathi edinga ukuxhumaniswa neyakho ungathi umtholela ugayo nemali nithi after 2 weeks akuyeka ubuhle bangabasabona ingoba kunalento yena esuka simvukela ehamba nesiphiwo sakhe kubalekile ukuthi mawumtholile noma mawumbonile nivumelana ukuthi niyayikhunga into yenu ukuze kusasa ningayitholi senihlukana noma nithola senenkinga kubaleka kakhulu ukuthi uhlale ucaphela into efana naleyo ukuthi manje ngenza kanjani nanga ugayo nemali kodwa manje angisebenzi nanga ubaba unayo yonke into kunayo yonke into kodwa mina nginalutho kubaleka ukuthi nikhunga into yeni ngabe niyashada ngabe niyajola ngabe nenzani niyajabulisana ngabe umngane kanye nomngane kubalekile ukuthi mawunomngane futhi osuka enento noma enezinto akungakufihleli akwazi ukuthi akubike ezintweni zakhe ayikho into esibuse njengokuthi mawunomngane okukhonzile onento zakhe akubike ukuthi senginomngane usibani bani ngiyacela ke nabala ekhaya ukuthi naye nimphakamise ngasho even ukuzwana nomuntu ombethe kumele nawe into zakho ziphakame kodwa mengakubikanga lo muntu uzosebenzisa wena even ukuzana nomuntu othwele kumela nawe uphakame ngoba yonke into la emhlabeni sithola ngabantu umuntu ngabantu kuze nemali kumele ulwazi olulande kimi mina ukuza ngibe nemali kumele ulwazi ngilande kuwe kubalekile ukuthi mani ngabantu nibambisane nikhulumisana ngabe niyashada ngabe ningabangani ngabe nisebenza ndawonye ninokukhonzana akubike ekhaya makuthiwa kushisa impepha kuyingokuthi sikhuluma nabala ekhaya kuphela nomngane ohlala ekhaya noma nesisebenzi la ekhaya kubalekile ukuthi sisibike ukuthi usibani senguwala ekhaya njengoba la ekhaya siphila nako siyacela ke nosibani naye nimvulele kungabikho la nimvalela khona ngoba kusasa uzoyithola ngasenenkinga uyazibuza ukuthi nathi insizwe enhle kubuya kwakhuluma kwatsheka cha ngibuye eMangozi Enduma umhlaba yalingana ikhehla lami ubaba Tembu lapha eMangozi endaweni yaseNduma ngasesitolo lapha eZamani indawo engitholakala kuzona ngisemhlanga eSummerside number 7 ioffice lise New German next to Pantown lapha eSilungwini sise Pantown number 23 Tole Street eGoli ke sivalele kunekhemesi endaweni yase Midrand Glen Rest Count Lodge siyabonga.